Ufika ini. Yakhe nani andlaleli man nalo mfana wakho nihlelele nje ngoba nibangela lasicela. Masana kwashaduma kude wasihlolela ini nje. Wena wathi ihlolela ini ngekubuta la. Yakhe bengena lamangweni lamahle. Ngiphethe kahle. Ngakho nokwathi ngoba kuthakathi inzini. Yangihlebe ntathe ngiqhamuke. Asekunhlebe. Ilanga ngikhuluma ngalasebenza ngiqhamuka le ndawo. Ngakho nokwathi ngoba kuthakathi labanani. Amalanga ngolo bangathi Ngingathi yani, ngani lenyelo angikho, nikhuluma ngami ngingekho. Uthini? Ufuna mina ngiyokukhombisa sibhamu. Vele wathola sibhamu sikhona. noma ngabe kunjalo. Okay. Utofuna emathamba ngithi? Yebo. Athathweni. Bakutshela ukuthi ngambulala mina. Yebo. And then ngambulala. Phela udadewethu kuthiwa wena wawuthandana naye. Man, ufuna ini emathamba ngithi? Ngifuna nje udadewethu noma sengithola ithambo lakho. Into engiqonga Ngiyala ngikulayela. Ngikulayela. Daswenda Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Amala khaya. Yebo ntombi yami kunjani? Saphila njani? Awusaphila na. Yathi kunenzaba la ngiva Elizabeth. Kuthi wena uhamba utshela labangani bakho laba ukuthi kunesibhamu le abete batosibona. Elizabeth uthi kusho mina. Angiyakho Angiyakela nzaba yakho manje. Uphika ini ngoba vele umnye beka khona le ngaya la ngaduma ukuthi akhipha sibhamu. Azange duma ukuthi akakhiphe isibhamu embi kwakhe. Akazange bangiphoqa. Sophika nawe ukuthi bawukhona ke khona. Daylight nalanga libalele ngiyaphika vele akazange duma ukuthi akakhiphe isibhamu embi kwami akazange. Uyabona ukuthi nguwe lenyoka. Sengiyabona ukuthi vele uqinisile Elizabeth nakathi manje kwakhuluma wena. Elizabeth uphika nento le bengikhona nami nje nayenteke. So ayiphika ukuthi bokhona wena. Elizabeth abevikela ligogo lakhe angafuni ukuthi wena uqabane naye. Mina ngiyazaka senge ngiyikhulume leyo ndzaba leyo. Ngicela ke ulalele lana ngoba ngiyakubona ukuthi lamanga amaningi kakhulu angacela ukukhuluma nawe ngashona lelanga. Ngicela uyekele lokuhamba ukhuluma tindzaba lo ngatati tindzaba takamkhonda tiyekele kanjalo. Unake na 10 le busy ngate nehlala enyuka la ningatati nothi busy ngani. Lalela ke nto lalela ke. Usuka le tindzaba takamkhonda. Nangathamba usikhipha lesibhamu ngasikhopha. Ngithi mine ngitshela wena nangaba ufuna ukuva kahle angathi ke ukuthi ufuna kuvaka ngani. Ngithi mine ngiduma kutakazanga sakakhipha isibhamu embi kwami. Yathi ngikhuluma lide nawe. Uyeva kami. Lale wo ufuna kwathi kambe wena ngendzaba yesibhamu wathi duma kude manje uyawuthandazelwa Dlamini wathi utawukhipha makazakhipha isibhamu nayo ke indzaba lenyati komi wathi ucambelani lamanga akutshelwa ngimi manje wena ufuna kuva liqiniso kimi wena ke khona lofuna ukukholwa ngaliphumela kamla ukhulumisa lide la hlolo yami avelelwa man awuthi umqabuqabuzo man usayifaka ngakhe man lalela phela amaphilisi yabona mina I'm the most humble guy lalela la awuthi umqabuzo come on mabebezi hayi man Mhlambe bakujwayeza ngaba abantu amasozi kantanjani uthi nje ubona into Iyobanjwa Nguleshone Nayo njalo ngabo lesithathu nase kubumbene insimbi yesiphohlongo Nzambama. Iphindze iphindwe nemasondo nasekubumbene insimbi yesihlanu Nzambama uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa Nguleshone Nayo.
Akashonga akado yamuntu angathi wena unakhuzana ngumfazi akubeka umfazi wakho. Wa-acta lapha athi yena uyindoda yakho. Wafika wangiphuca imali. Nawe wasanga namosa uzange wamtshela ukuthi sahlukana nawe. Yini lofuna okay okay manje wena akakushaya ngawashaya mina. Ngicela ukuthi uhlukane nami mfundisi. Bengiqanga ukuthi uyaphila bengiqabanga ukuthi bathi hlukana nami. Yazi mina bengithi umuntu oright. Bengingazi ukuthi kanti nje ngicela ukuthini udlala ngothando lwami. Yazi mina ngangithi mina mangibheka mawuthini umfundisi kanti umfundisi onjani mina. Wathi kimi wadivorce. Okay sengiyabona ukuthi yini eyakwenza udivorce umfazi wakho. Naye wahlulwa yiko khona lokho. Nyolo uzoshaya umntana abantu. Kusho na ukuthi lo muntu siyathandana naye uthola nje lo muntu uyayishelela naye ubona intombi engitshela. Naye ubona into futhi mhlawumbe yena ngangiphatha kangcono kunawe. Hlukana mina. Hambe kumfazi. Angisho nomfazi wena. Hambe kumfazi. Mfundisi. Anoma mncane wento wasilima la. Ungaqali ukushaya. Uzoshaya yimi impela. Mfundisi. Ngabe uzange uzoshaya intombazana. Uzoshaya yimi impela. Kwamanje nje ngikiyekile kwakona nje lokuthi umshaye ngithuka. Uzoshaya yimi impela kona ngimazi umntana abantu bathi nje uzoshaya yimi impela ubose umshaya. Ngiyamangala ukuthi kanti uyencane wakho solo basathandana naye. Manje umfati wakho ushadile. Ngiyamangala. Mfundisi. Mfundisi. Angeke aze aqama mama. Mfundisi. Yebo phela Mfundisi. Saqala kuva ngamama. Uyazi ngishaya amaphoyisa noma afike ekhaya afika seshingane encane vela akasesho umuntu omhlophe. Ngotshela mamncane. Yakumadila. Mina ngidahlonga nkosana. Ayihamba mfundisi nami ngiqhubeka nempilo ngiqhubeka. Kodwa kwazi ungibitele lokho, ngazi ungibitele ungehluka ukuthi sehlukana. Yebo, basho nawe wangibizela ukuthi uzongishayisa ngomfazi wakho. Hamba. Ngiphathelene nayo. Hey, angidingi nalezi zinto zakho hamba nazo. Funani yona. Funani. Yabona lo anti wakho. Nawungakati control ifamily yakho utawuhamba ugcine sotikhanze senkingeni. Ngoba lo mngane wakho lo anti wakho lo ulandza umngane wakhe. Uthayeta tobona spam ufuna umkhombisa spam. Awume ngitibhamu. Tibhamu tani? Tokhombisa abantu spam. Okay. Sengiyekile. Mani, wena kunetinto lefanele ngabe siworried ngato. Busy worried ngaletinye tinto. Njalo siworried ngentombatana yemzulu. Ungabothi si. Angisiworried mina. Wini umuntu ongazambulana nami lozo. Bekukhumbuza ukuthi umbulana ngami ungangitshela ukuthi si. Ubothi worried ngentombatana yemzulu. Sifika khumbula ukuthi kahle hlezi zodwa ngambulala bekwendeke. Hey bonga kangitsheli mina. Ungato blame mina ngifuna lento yakho le. Bothunywe ngithamba umbulala. Hayi phela bengentela wena. Bondela bani bothunywe ngimi. Angithuma ngami. Angizange nje sengikuthuma ethamba entombataneni yemzulu amini kuzodwa umbulala. Okay, in short lolo zama kusho wena kungukuthi ngizama ukuthi ungablame mina yemzulu angitisothe. Tawubona wena usangeni lapho. Whatever. Ngabuva ngazi ukuthi kunjani. Bathi ungabongitshela mina nje ukuthi wena ungangitsheli asibe worried ngani. Nenda banga worried ngawo konke lokungithinzayo. Should I do the same thing now when you're in trouble? Whatever. Isala ke nawe netibhamu takho nami ngidawubona ukuthi ngiphuma njani. I'm a man. Kahle ngoba leso sibhamu ngimi lesami lesibhamu. Ngakute maphoyisa la ekhaya sibhamu batasifuna kimi sami nawe asikhanza sibhamu ngimi lo tabasenkingeni. Hamba ke wena.
Amaphoyisa ani? Amaphoyisa litawungena la kukamkhonda. Tawuvinjwa yini? Futhi iphoyisa litawungena ngaphandle kwemvume yami. Lo mkhonda yini? Mhlungwane. Ha? Uyi. Ngabe soqala ukuhleka kanje utawubona. Hawu. Okay. Sofunani? Okay, indlela songivusela ngayo lena. Ngibude ukuthi ufunani yani? Awu baby ngikukhumbulile ngento enjalo. Wena ukhumbule mina. Awu indlela sokhuluma nami kanje. Wena wena wangishiya la angibonza umfundisi ngakugada ukuthi wena ube kimi usayide nami. Wenda njani wena? Wabaleka ngoba ukhomba ukuthi unalabanye. Cha phela baby, understand ini? Mina ngiyakhona ukulwela ekhaya bangi-oppose basekhaya ingadi yami. Wena yes ngiyakuva lokho. ngisayide nawe mina. Babe ha? Baby indlela okhuluma ngayo ichaza kuthini kimi? Yini manje? Awukahle baby man. Ngangithanda le njalo lento ngayo. Ubuka ngalana. Ayinto ibuya. Awukhombisanga nje kuba indodza. Okay, lokho sekwendlula ngiyaxolisa ngoba. Mina ngithembele kuwe impilo yami yonke. Wenda njani wena wangilahla? Kungilahla phela lemvulo yayenda wena. Ngiyakunderstand lokho. Nje ngisadzinga i-break, ngisadzinga nje i-break kwanyana. Awukathi kwenda lokho phela. Uyakhona unesizwe kungibamba. Ngiyacela. Hayi, ngiyekele nje. Ngihlandishelwe manje. Abheki wami sesekumele tinyawo sekuyakwati ukungihambisa live. But anyway. Ingumlilo lento. Usangibita mphathi. Oh, Mr. Tumakoti. Diu. Yes, you. What's your sub? Mphathi kagcina ngithethisile ngalela langa. For what? Singakutshela ntombadaneleka ukuthi ngolwami lazodwa. Kuleka ngibambi yini? Yini? Ngiyaxolisa. Ngizongithethisa. Nangibathethisa bantu. Labangamesapi na. You get me right? Isayibe incane mphathi kwangiphosi. So make sure you mind business that has to do with you. Yeah. Put aside all the other things. Yeah. Kokuthi duma kude wenteni, kokuthi zodwa kunjani, that's none of your business. Yeah, mphathi kwangiphosi ngiyaxolisa. Such a wonderful girl. Ngiyachaza man. I'm so sorry. Yeah. Ngiyaxolisa for what I did, girl. Now I'm leaving you in charge of everything here. These days, stop busy in the field. I want you to take care of the business. Make sure everything is done properly. Mphathi siphiwe again. We are out, song. Sebendela outside. You get me? When they gonke. Ngakho mnyawo usebendala. It's been years, right? Yeah. Take care of everything. I want to find everything in order. Hayi, ngidawenda njalo mphathi. Muhle ntombatana wethu. Yabo. Take care wethu. Yeah, mphathi. Hug. Bambe yini? Iyobanjwa Nguleshone Nayo njalo ngabo lesithathu nase kubumbene insimbi yesiphohlongo Nzambama.
Ngitsi makwabo. Bipinza iphindwe ngemasonto nasekubene insimbi yesihlanu sihamba uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa Nguleshone nayo. Yazi wazangichaphaza nomfundisi nawo. Yazi wangivusela umo. Kona ngilambile manje. Sengithathe lezi zinto ngihle. Ngiyangiphathaza manje. Kodwa hayi kona abantu ungithenge ngobheka. Awungithenge nanedini. Lanto. Wathi ngithi. Hayi phela ngiyeka ukudla. Awungazi. Izinto zithu. Ezinye nje neside endlini. Dale. Awuchashadwa nje intombatana ifika into othatha indvothi yami. Ngikhona phela nami ngiyadada leti indvothi yabo. Usho nje na ukuthi ungiyedwa lo sesitayeleni. Ngoba ngingenile nami. Uphise ukuchashadwa intombatana. Ngambita ngendlela lo kwa Facebook. Uphexa ekhaya lami nje nahlanza kasangibone kuthi ngikhona uhawukela tiketi temantombatana. Tiketi uzamina ngathi angikho kanamsebenzi. Nakabe kohofa tshwala ubuyalala hone kuze kuyosa. Kanga nje ana sembhedzela. Hayi nyalo uyishayile. Hey, yena ntombatana kubani konje? Hey, yaBianca. Wabiza. Bianca! Akathi la khala mthatha samfuni yambonga akasale ahamba. Ngeke nginoshiwa indvodza ayithatheni angikhona ekhala cabanga nje siyakhompyutha sibafathi lababili. Thothi ke mina ngisengina ngisasilutho nje nginatingi. Angibonakala lethi ngikona kwati konje kimgudla. Nakathole kudla uhambile uthi ngikhona kanamsebenzi. Ozalana wena ha lokhu ngikuthela. Awukhona yini ukwehle emotweni? Abantu bathi ngokulela ngokuhamba ngemoto bese sebabona ngazi ukuthi ngiyicathala. Woza ngapha. Hawu. Ngophela kwasho yena wathi uzokhombisa amathambo. Yehla lapha emotweni uze la ngisukuma futhi la. Uzoza wena hayi mina. Ekhaya. Ekhaya kamfundisi. Namuhla. Ninjani makethu nami? Siyaphila mfombatana kunjani wena? Asihlale khona angikunike nakho ungcolile nalana skate sakho utazi ungcole. Ninjani ve mamfundisi? Siyaphila sisi ninjani? Engathi sa. Ingamangala. Namuhla ngangigcina nini? Yebo mamfundisi. Ngidangenzaba Nkosi yami. Esicela manje uyashadisa leviki letaba. Ya sesiyashada njengoba sagcina ngeke-engage. Ngicela ukuthi manje usicelele kubaba emfundisi. Ngiyeva seyiwazi wangitela lemzawa leti mnandi. Iyajabulisa. Imvela kancane futhi kulamalanga. Kona nje sombeni solo sagcina engagement kusede nemshado lokho wangena. Cha lenzaba lena imnandi kakhulu. Maneke yena baba mfundisi. Ngicangisuye ukhona mana angimadlosi kahle kahle ngilasi ubhekephi. Ngimbone nje nyamalala kavalelisa ngisho kuvalelisa angathi nesindasi kuye. Kodwa nje cha ngicangisuye uyabuya kwendeka lale ngaphandle. Nakaphilile hayi. Kuthi ngiye. Kepha nje ngicangisuye uyabuya. Ngamtshela ke next tindzaba leti mnandi namuhla. Usilungiselele phela nabo praise team yasiba lesinabo kahle. Kodwa vele kufuneka yonke imvibe setup. Futhi nje uyabona nje noma umcimbi kufuna uvele nje ubonakala ukuthi cha vele wesihle. Lokuningi ngicabanga sitawukhuluma kona etincingweni ngoba nami kodwa nje ngikhumbule umane ngifene tithatha ngabe sengilose emngami
Kunjani sithando sami? Uphathele amafotlo-fotlo akho. Yebo. Ungangiphathele amafotlo-fotlo mina kona yini yona lempo yakho le? Angihlala khala ngathi mina. Amafotlo-fotlo udzawe unje. Yathi uyahlazana koje. Angikwahlala ngithi ngingahlonile ngicakale ukuthi ngingakubheka vela leti. Yathi ngingathi kwelapho awubu. Awafuni. Yini kusihlaza? Bamba khona laba bafuna. Hamba nalama chips akho. Yathi bafuna lama chips ami. Yebo. Manzi kanjani madam? Bathiwane bese ithiwane nje nanje. Qamuka lokho. Wakabangela sisilwana ngithuka nje wakabani. Ufanele nengamboni nakulokwendako. Nodwa mhlobo ke usekathunami la uhamba ngena. Hallelujah, oh Lord, amen. I feel so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah, oh Lord, amen. I will not okay, I know Jesus. I will not ukamba na yena. I will not unani. Hallelujah, oh Lord, amen. Yesu zipintombi zikiena yena zipintombi hallelujah oh Lord amen zipinsizwa zikiena Yesu zipinsizwa zikiena yena zipinsizwa hallelujah oh Lord amen. Ay kumnandi ay kumnandi ay kumnandi Sunday school ekiyeluses Sunday school yena Sunday school ekiyeluses aibo asap Koko bekieluses Nikosho koko bekiela yena Nikosho koko bekieluses Hallelujah Papo baba bekieluses Papo baba bekiena yena Papo baba bekieluses hallelujah Nikosho mkhulu bekieluses Nikosho